Right, sanibonani. Enye ilesson esizoyenza njengamanje ama-trig functions. Konke lokhu kusafola ngaphansi kwe-trig. Uma ubuka ama-trig functions kuyinto efanayo nama-ratios lawa esikade sivele siwafunda. Sithi yini i-ratio? I-ratio ka-sine idefinwa kanjani, ka-cos idefinwa kanjani, ka-tangent idefinwa kanjani. Kuyayifanela nje, awukho umehluko. Sifuna ke ukudweba ama-graphs alento. But before sikwazi ukudweba ama-graphs alento, ngifuna ukunibuyisela emuva kancane. Sizokwenza ama-notes ethu la amancane nje sizobuye siwasuse ngoba akulona usuku lwawo namhlanje selwadlula usuku lwawo. Sizowenza la, sizobuye siwasuse ukuze nibone mangabe sesenza kwi-table, sesisuka kwi-table sesiza kwi-Cartesian plane. Konke lokho kulapha phambi kwamehlo enu njengamanje akukusha. This is a Cartesian plane, axis, x-axis, y-axis, x-axis in a Cartesian plane. This forms a Cartesian plane. Right? Uma sibuka kwa right side yethu le, uzobona ukuthi lapha sinalento esesike sayenza nokho ngesikhathi sidweba ama-graph e-straight line. Remember, ngesikhathi sidweba i-graph ye-straight line eyayibhalwa njengo y is equals to x plus 3, i-graph ye-straight line, ngathi kubantu they must be in a position to write it in a table form. Bayakhumbula lokho? Nansi ake table form nale. Ngathi kwi-table form yakho uma uzodweba le graph, you select, you choose, uyazikhethela wena ama-values ka-x. Kodwa ama-values ka-x wakho uwakhetha according to i-number line yakho. I-number line yakho yama-x-axis iqala ku-0, there is my 0 point. Iye kwa-positive noma iye kwa-negative. Then bese ngichoose ama-values ami 1 no 2. Mangibuya ngapha kufanele kube u-1 no -2. Sengiwachuzile ama-values ami ka-x. Ngachaza futhi ukuthi why do we choose ama-values ka-x? Siwachuza noma siwakhetha ama-values ka-x ngoba u-x normally in mathematics simbiza nge-independent variable. Simbiza nge-independent variable. Ngenye indlela i-variable le esikwazi kuyinikeza ama-values bese siwathatha lawo ma-values sizowafaka kulento esiyibiza ngokuthi yini ke? It's a function of le. It's a function of x such that y is equals to. Sifuna ukuproduce aka y. Anti siyayizwa leyo nto. Sesizothatha ke one by one siyifake la. When x is -2 sizoba no 3 - 2 kusala 1. When x is -1 sizoba no 3 - 1 kusala 2. When x is not, our y will be 3. When x is 1, our y will be 4. When x is 2, our y will be 5. Sesiqedile ke ukwenza i-table yethu. We then say we go to a Cartesian plane. Kwi-Cartesian plane sesizoplota lama point le. Sithi u-x maye u-0, u-y u-3. Sithi u-x maye u-1, u-y u-4. Sibuye ngapha sithi u-x maye u-1, u-y u-2. Uma sesinawo lama point awu-3 asesiqedile, asisawadinga amanye because amanye automatic kuzozenzakalela wona ukuthi ayingenela ku line. Sesithatha iruler lethu sijoina lama point ngeruler kuphume uline oqondile bese sithi le function le i-graph ye straight line. Athi siyayizwa leyo nto. Le function le i-graph ye straight line. Sesikurevise ke lokhu sesiyakususa manje.
ngoba sesikurevise sengimkhumbuzisile ukuthi itable isebenza kanjani. Sesiya ke manje kuma trigonometric functions, kuma function ama-trig ukuthi siwadweba kanjani. Wona ke sithi siwachoose ama values ka x. These are the values of x. These are the values of x. These are the values of x. But our x in this instance, our x, uyabona x the unknown. The unknown. Angithi uyayibona? I unknown uba utheta, into esingayazi utheta. So our x in this case umele ubani? Utheta. Our x in this case umele ubani? Utheta, which is our unknown. Sesiqedileke kanjalo ke ukunota ukuthi our x umele utheta. Sesiyawachoose ama values ka theta. Isona sizathu ke lesi esasenza ngoba utheta in this case umele an angle. Angithi ayikhumbula. Utheta umele an angle. Kwilesson engemuva kwale kade sithi iyipi iangle esi-add noma siyisuse ku90, si-add noma siyisuse ku180, si-add noma siyisuse ku270 noma ku360. Besebenzisa utheta. Kwesinye isikhathi sisebenzisa ualpha, kwesinye isikhathi sisebenzisa ubeta, kwesinye isikhathi sisebenzisa uA, sisebenzisa ubani nobani. So these are just symbols, right? Sesiyawakhetha ama values ethu. Sithi ama values ethu bani from a 0 point. Njoba ubona u0 ngusebenzisile nje. From a 0 point mangiya ngapha ngithola ama positive values. Kanti mangiya ngapha ngithola ama negative values. Okusho ukuthi leli table laphezulu lizomela mangiqala nje ngiligcwalisa lizomela ama values kanjani? Are positive values of x. Are you with me? Positive values of x, which is our theta in this case. Kanti leli lingezansi lona lizobe limele ini? Negative values. Yize ngingawufakanga negative la njengoba ubona la ngingawufakanga la, kodwa ngoba ngiindicatile la ukuthi these are negative values of x, nga indicator la ukuthi these are positive values of x. Antu uyayibona leyo nto. Ngiyamtshela umuntu ukuthi noma ngingashongo mina ukuthi -30 positive 30 noma ngingakushongo lokho, kodwa nakho ngikushilo lapha yana, yena akabuke lapha ya omakayo. Sesiqedile ukwenza leyo nto. Nansi into okufanele siyazike. Lama graph lawa ngizodwebe ka sin. Eka sin ngizoyidweba kathathu. Ngoba ngifuna sibuke ukuthi kwenzakalani. Uma ubuka le graph le, ake sithathe le eseqaleni phezulu le. Ithi y is equals to the sine of theta. Kanti kade nginikhombisa mina into ethi y is equals to x plus 3. Anti yabona leyo nto. So, ake sibukeke le elaphezulu. Mangivala la iyafana lento, y is equals to sin theta, y is equals to x. Anti yabona? Mangehlela la ngezansi sengithi y is equals to 2 sin theta. Bese ngibhala enye example futhi efanayo. Mangibhala enye example efanayo sengizothi y is equals to 2x plus 3. Ngicabanga ukuthi uyabona nje ukuthi ama graph asuka kanjani, enzeka kanjani. Athi siyabona la. Mase ngifika kuleyo kugcina ela le, sengizofika ngithini ke manje? Sengizothi y is equals to 2x plus 3. Njoba ubona le y is equals to 2 sin. Anti yabo le number ngiyiphinda kabili njengoba ubona la, bese kuba khona engiyi-addayo. Kanti lapha ya phezulu mangithi times 2 this number,
kufana nokuthi ngisuke ngino y is equals to 2x. Ngenye indlela usign wami umele x, so 2 times the sign, 2 times the sign. Anti yayibona leyo nto. So lama values lama graphs uyakwazi ukuwa relater for your simplification. Uyakwazi ukuwaqhathanisa nalawa velo waziyo ukuze izinto zibe lula for wena. Isizathu ke esasenza ukuthi ngikufundise ama spatial angles. Isizathu esasenza ukuthi ngikufundise ama spatial angles ukuthi ama spatial angles ayakunceda ekutheni ukwazi ukudweba ama graph ngaphandle kokusebenzisa calculator. But by the way, awunqatshelwa nakhona ke ukusebenzisa calculator. Nakho kodwa kufanele ukwazi ukuthi mawusuka ku0 uza ku30. Understand into eyodwa wena ukuthi ngeke ngisuke ku0 ngiyofika ku30 engekho u1 2 3 4 5 6 7 8 10 20 29. Yayibona mase ngila ngisese ngiku29 so that ngizofika kubani ku30 degrees. So wonke amanye ama degrees between 0 and 30 are also there because u0 no30 ibracket egamalazile kodwa igamalazele ama values in between. Do you understand leyo nto? Kanjalo noma sengisuka ku30 ngiya ku45. Uma sengisuka ku30 ngiya ku45 nakhona khona u31 2 3 4 5 up to 40 41 up to 44. Mase ngifikile ku44 ngizosuka ngiye ku45. So wonke ama degrees noma wonke ama angles that lies between 30 aphakathi ka30 no45 akhona. Kuphela ukuthi angenzi nga 1 degree 1 degree 1 degree 1 degree. Ngithatha engikubiza ngokuthi ama spatial angles. Ngiyagxamalaza bese ngithi konke okunye kukhona in between. It's like uma ngizokwenza kanje ngizokutshela ukuthi makuthiwa angenze lento ngesibonelo ngizothi eThekwini bese umbuzo uthi kwamasha kuseThekwini yini? Kwamasha khona eThekwini, but understanding izothi umashu it's part of iTheku. Therefore mangithi eThekwini include umashu, including Ntuzuma, include oClermont, imetro yonke. Like umuntu mayizothi eThekwini, understand into eyodwa ukuthi wena umuntu mayethi eThekwini, even iHammersdale it's part of Durban. Even uThongathi it's part, Verulam, Ndwedwe, it's part of Durban. You understand that? Because Durban is a metro, a big metro. But in between kunamanye amadolobhana amancane. Yilento ke ngizama ukuyichaza ukuthi mangithi not bese ngizothi 90 ngisebenza ngama special mina. But akusho ukuthi between 0 and 90 awekho amanye amadolobha lapha phakathi akhona. Even o 25 or 34 or ban 70 bakhona or 60 bakhona lapha yana. That's what I mean ke. That's what I mean ke ngama spatial angles. So ke now ngoba ke la in this case asenqatshelwe ukugcwalisa ithebula lethu sisebenzisa calculator, we will just use the calculator. We'll just use the calculator. So nansi into esizokwenzeka lento le in notice njoba ibhalwe sin of theta iyefana no sin of x. Athi yabona? So ke ama values ka theta noma ama values ka x yiwo lawo. You understand? Yiwo lawo. So sesiyaqala ke siyawagcwalisa. Ngifuna siwagcwalise ke on the positive note. Mangithi on the positive note ngisho le table. Kusho ukuthi la sifaka lama values manje. Okay? Asiqhubeke.
usayine igraph yethu elihlaza kusho ukuthi la sizofaka unot usin not usinikeza unot la sesifaka u30 usin 30 usinikeza bani usin 30 usinikeza u,5 0,5 sesifaka u45 usin 45 asinikeze u0,7 0,7 sesifaka u90 usin 90 asinikeze u1 sesifaka u120 la sithatha lezi ya number siyifaka la u120 asinikeze u,9 0,9 sithatha u150 u150 asinikeze u,5 5 u180 na kanjani fanele asinikeze unot asinikeze u0 u210 asinikeze u-5 -0,5 u240 asinikeze u-9 -9 bese kuthi 270 na kanjani uzosinikeza u-1 right buka ke lezi inamba bese yithatha la khumbula lokhu zi-positive angithi zi-positive zihamba zihambela zona ayithi thina okwethu kuyithatha siyifakela bese calculate iyasitshela ukuthi ubani zahamba zaze zajika zaba negative nginesiqiniseko ke angithi uyabona la ukuthi ngicina ku270 nala ngicina ku270 kanti wena uyayazi number line yakho ukuthi igcina ku360 anti ayibona leyo nto njengamanje ngiku270 ngiku270 kusasele u300 330 360 anti siyabona leyo nto ngenxa yokuncane bendawo ngenxa yokuthi bengifuna ukusebenzisa ama-angles amaningi ingakho kwenzeka kanje kodwa nakhona uma ngabe bekuthiwa wena ke ubuliqhubile laze lafika ku360 ubuzowathola ama-values ihambe iziyofika ku360 ubuyothola ku360 siwu0 sekufanele ukhumbuleke lokho ekade sigcwalisa la i-portion e-positive ngenye indlela ile portion le are you with me ile portion ekade siyigcwalisa sesiyayithatha ke le portion le ngifuna sizoyifaka la siyidwebe njengegraph before sizoyiqedela ngeportion yakhona enegative ngoba uyayibona inumber line yethu ineyinamba ezipositive kanye neyinegative anti yayibona leyo nto ingakho ngenze ama-table amabili ingakho futhi ngisebenzise igraph eyodwa anti yabona le i-portion e-positive kanti le i-portion e-negative ingxenye e-negative kanti le ingxenye e-positive anti yabona lokho ngenxa yokuthi asinaso ispace esikhulu ingakho ngikuhlukanisile kanje ngenxa yokuthi ngifuna ukuthi lezi inamba zikuqamele wena uyibone kahle ingakho ungafunanga ukusquasha ukucindezele konke kube ndawonye sengifuna ukuthatha lento ke sizoyidweba la sithini ke sithi uma uX wethu ewu0 negraph yethu iyoba u0 nakho ila sisuke lapho siye ku30 sithi uma x ewu30 igraph yethu iya ku angithi lama values azalelwa ngezantsi angithi usayikhumbula icoordinate kade sinayo la sithi x versus y sasesithi kanje uyakhumbula sathi not 1 minus 1 sasesifaka saseqhamuka ivalue ethile la so icoordinate siyibhala kanje anti uyakhumbula lokho nalapha icoordinate when x is 0 y is 0 when x is 30
Athi yabona u30 naku. When x is 30, y is positive half. Buka-ke mangisuka la ngiza la ku1 kusho ukuthi positive half into engaka. Athi yayibona? So uhalf wethu naku la ukhona. Mangisuka lapho ngiya ku45 iya ku,7. Athi yabona u,7 awuyena u1 ungaphansi ka1. Athi yabona lona uma loku u,5 kusho ukuthi u,7 is something there. It's something there. That is our ,7. Something which is just above lo. Kancane ingaphezudlwana kalo kancane at 45. Siyabona? Ngathi mangifika ku90 kwathiwa ila ngifika khona ku1. Mase ngiku1 ngisuke sengiku90. Ngicabanga ukuthi usayikhumbula njalo indlela yethu yokwenza ama point. Athi uyakhumbula ukuthi ama point sasithi mangiku90 sasenza kanje. Sasithi uma ngiku90 bese senza a dotted line la ku90. Yakhumbula lokho bese sithi ku1 bese siphinde siya ku1 lapha ya siphinde nakhona senze a dotted line ku1 kanje. Bese sithi where the two dotted lines meet, that's the point that we are looking for. Yakhumbula ukuthi ipoint lethu sasilenza kanjani angithi? Sasilenza kanje. So ke this is what I am talking about. This is what I am talking about. Wonke lama points siwa allocate kanjalo. Masidlula siya ku120. Masidlula siya ku120. Kusho ukuthi sesila. Angithi ku90 bese ku1. Ku120 sesibuyela ngaphansi ka1 siya ku,9, which is something just below lento ingaphansana kwale because le u1 lena ke ku120 ingaphansana kancane kuka1. Ngamehlo enyama ungathi wena mawuyibuka uzuthi ayiyalingana leyanto, kanti ngokwama degrees iyashiyana. U1 it's a very big difference in terms of a degree. Ake ngikukhombise lento engiyishoyo ukuthi ihluke kanjani ngokwama degrees. In a long run, buka la. Lo. This is our 30 degrees. 30 degrees. But ubuke lo 30 degrees la ukuthi uvuleke kancane kanjani. Kodwa as you continue going uyawubona ukuthi uya ngokuvuleka kusho ukuthi by the time uyofika la uyofika khona u30 degrees uyobunga seyona indawo indlelani intuba. Yabona? Uyobingeseyona nje imbotshana encane yokuthi kudlule umoya noma amanzi into enje, kodwa uyokusumfulo ongasaweleki because as you continue going up it opens up. Anti siyabona la 30 degrees uqale umncane ungakaya, kodwa as you come down the 30 degrees keeps on opening. Ngicabanga ukuthi siyayibona ke leyo nto. Ingakho ke ngithi kuwena at 90 it goes to 9, it goes to 1, but ku120 iyabuya kancane ku1 yehlele ngezansi ka1 iye ku,9. Ku150 ibuyela ku-half. Now half wethu la ukhona yileyo nto eyenzeka ku150 isuke ku150 isiubani isiu-half. Uzothi ke omunye umuntu ngibona kanjani ukuthi leli point lu-half mina njengoba ngilibeka lapha. It's my understanding ukuthi ngiunderstanda ukuthi yabona u-half wami nako it's just 2 units, 3 1 2 units, and mangiza la futhi ngithi ngimeasure exactly
ngendlela engibuka ngayo ngiyalinganisa ngibona ukuthi leliya point leliyana liku line owodwa naleli kangangoba ngisho ngathi uyabo uline engudwebala uthinta omabili lama point. So at 150 it goes down to half. It goes down to half at 150. So that is what is happening at 150. It goes to half. Ku 180 yehla izofika ku not isukisila ku 180. Angithi yabona kodwa mangedlula ngiya ku 210 yehlela ngezantsi uy wami usuke sewubani yena u-minus half. U-minus half ke it's something there because u-minus 1 lo u-minus 1 lo. So from 0 to minus 1 uhalf phakathi nendawo. That's what happens kuphi ku 210 ku 210. So ku 210 it's something at half there. Then at 240 it goes to minus 0.9. Kusho ukuthi ayifiki la ku minus 1 ku 240. Anti yabo u minus 1 wethu nanku and 240 wethu nanku kodwa ayifiki kuyena. Kusho ukuthi injani ithe uba ngaphezudlwana kancane. So it's something there at 240. It's something there. Sambe siye ku 270. Ku 270 ikhathi ifika ku minus 1 at 270. Ikhathi ifika ku minus 1. Right. Ngitheke kuwena le i-portion e-positive ingakho uthola yonke lento yenzeka ngapha. Athi siyayibona leyo nto. So uma ngifika ku 270 iba u-minus 1 surely ku 300 izo reverse kancane ibuyele emuva. Ku 330 i-reverse futhi ibuyele emuva ngoba ku 360 izobe singinikeza u-not. Izobe singinikeza i-point exactly elifanayo naleli kanye naleliya izothi. So mase kuthiwa ngiyidwebeke sengiyayidweba abayibukeka abantu mangabe sengiyidweba ukuthi ibukeka kanjani. This is the graph that is expected from me. This is the graph that is expected from me. And this is the graph that is expected from me. And from this point, definitely, from this point, isuke sizoqala ikhuphuka ithi shonele izizophelela somewhere kulo line lo. Kodwa ke ngoba ithebuli yami igcina ku 270 nami ngizoyigcinisa ku 270. Ngizophinde ngichaze futhi lokho ukuthi bakubiza ngani. Right. Nanso ke sengiyidwebile i-portion e-positive. Sengiyabuya ke ngizokwenza i-portion enjani e-negative. Ngicela ukukutshela lokhu ke mase ngenza i-portion e-negative. Ngoba lama values wonke ayefana nalama values kusho ukuthi ngizothola inamba ezifanayo. Ngizothola inamba ezifanayo. But umehluko walezi inamba ezifanayo kuzothi ku okay, angikwenze lokho. La ngizothola u0 njengala. Kodwa njoba la ku 5 la sengizothola u-negative, 5 ngoba sengiya kwicala eli-negative. La ngithole u-negative, 7. La ngithole u-negative 1. La ngithole u-negative 9. La ngithole u-negative,
5 la ngithole u0 yabona ke mase ngifika la angithi ngiya kwa negative ngithola o negative sekuzoba yilowo negative ke sengumultiply ngalo negative bese nginikeza a positive value which is comma 5 which is comma 9 which is instead of minus 1 now it is 1 anti siyayizwa lama values ngoba ngiya nawo kwa negative njoba ngibalela kusho ukuthi mina ngithatha u30 ngufake la kodwa ngibe nobani ngibe no sign bese ngithi u30 wami usunjani usu negative bese kuphuma ucomma 5 o negative anti ayizwa lo nto engiyishoyo ngithatha same values lawo ngiwashintsha ama sign kusho ukuthi la ku negative khona kuba positive la ku positive khona kuba negative simple as that sengiwashintshileka ama sign ngoba ngiwacalculate kahle on the positive direction sengiwashintshileka ama sign sengiyahamba futhi ngiyoyifaka la igraph kabani lengiyifakayo eka sign buka at 0 is 0 at minus 30 it is minus comma 5 there minus comma 5 there siyabona at minus 45 remember ngikwi negative region kusho ukuthi u45 o negative engufaka la ngithola u minus comma 7 minus comma 7 something there at minus 90 ngithole u minus 1 phinde ngithathe futhi irula lami ngimeje ngilokhuza ngichanele ipoint lami at minus 90 ngithole leli point at minus 1 ngithole u90 ngiphinde ngiqhubeke at minus 120 ngithole u-minus comma 9 kusho ukuthi manje sekuyipoint elingaphezudlwa nakwancane kwaleli ngibuyele emuva manje at minus 120 kodwa mawubuka leli naleli ngamehla engqondo ungazi ukuthi wena ayalingana kanti awalingani lingaphansi leli lingaphezulu leliyana leli u-minus 1 leli u-minus comma 9 mangisuka la ku 150 minus 150 ngiya ku minus half sengila mangifika ku 180 ngiya ku 0 sengila mangidlula ku 180 ngifaka u minus 210 ngithola u positive half sengiyahamba futhi ngiyaqondanisela u positive half wami nawo half wami la ukhona sengiyahamba no half wami ngiya ku 210 sengiyafika ku 210 ngibhala a dotted line la ku half wami do you see that at 210 ngisuke ku 210 ngiye ku 240 ngithola u comma 9 which is close to 1 ku 240 close to 1 but it is not 1 so mangithi close to 1 kusho ukuthi ngisho into ela but ingezansi ka 1 uyayibona ukuthi ingezansi ka 1 close to 1 but ingezansi ka 1 so that is what I am getting so ngiyayichanela ke nayo ngendlela yakhona with a dotted line so that sizoyibona it's close to but not at 240 bese ngithi mangifika ku 270 ngiyobe sengiku 1 la sengila 1 at 270 ngiyobe sengiku 1 exactly and le
ingaphansi nanku 1 yona la ingaphansi kuka 1. Sengiyawaxhuma ke futhi lama point ami. Mangiwajoyina ama point ami nanka. Right? Nanso ke igraph yami. Le graph engiqeda ukuyidweba manje. Ile graph ethi y is equals to sin x or theta. Okanye bathi f of x is equals to sin of theta. Okuyile le nale into eyodwa igraph eyodwa ukuthi le ingxenye epositive yile kanti le ingxenye enegative yile nengapha. Isiphelele yonke ke athi yabona isiphelele yonke positive and negative kuphuma into enje. Bese kuthi uqala nokugcina kwayo. Uqala nokugcina kwayo. Asibuke. Athi siyabona ukuthi la mawuthanda ungathi yaqala noma iyagcina. La mawuthanda ungathi yaqala noma iyagcina. Ngenye indlela ngifuna ukuthini? Angithi uyabona ukuthi kusukela ku -270 kuya ku +270. Angithi uyabona uline wami ukuthi uqala ku -270 uline wami ohlaza uphele ku +270. Lento ke ekuthiwa -270 and 270 njengoba ngitshela yona la nansi lento engitshela yona. Igraph yami iqala ku 270 iphele ku -270 noma wena uthi iqala ku -270 iphele ku 270. Lento ebhalwa kanjena izwa kahle. Lento ebhalwa kanjena ibizwa ngokuthi interval. Interval between which interval anti uyayizwa leyo nto interval. Mabethi kuwena draw a graph of sin theta in the interval of bathi ungedluli la nala ulayini wakho. Uma bethi in the interval of 0 and 270 kusho ukuthi bebefuna lokhu kuphela 0 and 270. Ayisiyabo? Uma bethi kuwena 0 and -270 kusho ukuthi bebefuna lokho okungapha kuphela. Uma bethi kuwena between -90 and 90 degrees bese bethi kusho ukuthi bebefanele uyidwebe ugcinela nala kube ile ngxenye kuphela abayibonayo le, hayi le nenye. Makwenzekile wayidweba yaphelela kanje yonke, indicator ke wena ngokuthi phakathi ka90 no -90 it's either lo line wakho uyawushintsha uba bovu noma uthatha irabha yakho uyawusula kusukela la uyele usule, kusukela la uyele usule ungabibikho, ushiye
kuphela between minus 90 and 90 lengxenye kuphela. Bayangizwa abantu thintini. Ngithi ke lento lama brackets engilokhu ngikubhalela wona mangabe bethi sketch the graph, draw the graph of, bese beyakunikeza igraph, bese bekunikeza ibracket elinje ngaba inoma likabani 360 and minus 360 and whatever. Basuke besho ukuthi bafuna ulayini udwebe kuphela kuleyo ndawo ungedluli. Ngenye indlela mawuhluleka wena ukudweba udwebe kuphelele, uthi mawusuphelele ulayini kuthi uyahamba uyofunda lento uthi wena bathi minus 90 kusho ukuthi ngiqala la 90 kusho ukuthi ngicina la, konke lokho okunye kusukela la ngiyale ngiyakususa, kusukela la ngiyale ngiyakususa, ngiyagrabha ngishiya kuphela lento abayifunayo. Are you with me? Masizwana ke lapho kusho ukuthi sengikuchazela interval, wayizwa interval ukuthi yini, wayibona futhi wayi-understand umsebenzi wayo ukuthi basuke bethini nge-interval kuwe. Usuyabona ke manje ukuthi igraph, right? Angithi uyambona lo usign njengoba kubhaliwe kwathiwa sin of theta. Ngifuna ke manje simqhathanise no 2 sin of theta, right? Ngifuna simqhathanise nalo. Yini oyiboni umehluko phakathi kwalama graph omabili? Yini oyibona iwumehluko phakathi kwalama graph amabili? Ile number ayikho la, ayiki ukuthi ayikho, ikhona. Umehluko ukuthi lene la u1 lene la u2. Khumbula ukuthi ngathini kuwena, ngathi kuwena uma ngabe bethi kuwena x plus 1, you must understand ukuthi phambi kwalo x khona inumber khona. Uma ingabhaliwe kusuke ku1, uma ngesiyena u1 kufanele bayibhale, it's either minus x plus 1. Yabona ke njengoba sebethe minus x kusho ukuthi seku minus 1x. Athi siyayibona leyo nto. Now bethi ke le number ngiyitsheliwe, nansi ngiyitsheliwe u2. Isebenzani? Isebenza kanjani? Angiphinde. Isebenzani futhi isebenza kanjani? Bukake. Uma ngivala la lokhu kuyafana nalokhu, kodwa mase ngivula la lokhu ngikuphinda kabili, kusho ukuthi lama results lawa mina ngizothi times 2 times 2 times 2 kuphume lawa bovu. Sengiyenza angithi ngesikhathi right. Now siya kule yesibili ke manje. Ngifuna ukukukhombisa ke ukuthi lo 2 ola usho ukuthini kuwe. Ngoba kufanele angithi ubonile ukuthi sengichazele ngeinterval ukuthi interval yini. Amagama lawa azohamba ayivumbukele wona ngiwachaze kodwa ngalesikhathi evele. Manje sekuvela leli gama sengithi asibukele graph ebovu nalene egreen. Masiwabuka lama graph omabili ebovu negreen. Egreen is sin x, ebovu is 2 sin x or theta. You may use theta as well. Ngase ngithi kuwena yini umehluko phakathi kwalama graph? Mangivala la ayafana, mangivula la awafani, mangivala la ayafana, mangivula la awafani. Lalela ke. Hayi ukuthi awafani, ayafana. Umehluko ukuthi la
Mawubuka uzothi wena ayikho inamba kanti khona inamba. Remember uma ngino x there is a number next to x esiyibiza ngokuthi coefficient. Yini ki coefficient? In this case lo 2 i coefficient. Eyalapha ke 1 i coefficient yakhona. Uma ingabhaliwe inamba ngaphambi kwe kusuke kukhona angithi uyayizwa leyo nto. Uma ingabhaliwe inamba ngaphambi kwe variable kusuke kukhona u1. Uma ingabhaliwe inamba ngaphambi kwe ratio kusuke kukhona u1. Manje ibhaliwe inamba phambi kwe ratio. Anti siyabona? Khona bani? U2. Ngithe mayingabhaliwe kusuke kukhona u1. Uma kungeyena u1 fanele bayibhale. Nansi bayibhalile ngoba kuyena u1. Noma i-negative futhi kufanele bayibhale. Anti siyayizwa leyo nto? Now, let us look at these numbers ukuthi ke lezi numbers zenza. Sivumelana ke ngokuthi uma ngivala la red and green bayafana. Kodwa mangivula la u-red is multiplied by twice. U-red no green bayafana. But u-red is multiplied by 2. Okay. Kusho ukuthi lokhu sithatha ama result ka green so multiply ngo 2. As times egg. Times 2 0. Comma 5 times 2. Comma 5 times 2. What do you get? You get a 1. Ngicabanga ukuthi uyangi understand la. Comma 5 times 2.